Njengokolo ihobosha umfana waphansi enkandla emshisandla. Kuthiwa kunokumpananyana okungihosela inselelo lapha emcimbini. Umfana udume ngokuhlebela abafana bakweminye imizi baze bathatha umhlala phansi emculweni. Kuthiwa lokho kumculi igama lakho bathi uJoko. Unjokolo ihobosha umfana waphansi enkandla emshisandla. Angazi noma uJoko noma unjokolo yini, angazi kubizwa kanjani leli gama kodwa kusatiyenyana nje. Lo ihobosha umfana waphansi enkandla emshisandla. Kulapho nje igama lakho. Baphi nje usibani namhlanje bamadlebe abasabona nokuthi babeka bakhona emculweni. Ngicela ningiphathe nezinsizwa mina zange ngempela ishaya ingoma. Futhi mina ngidume ngeingoma zami angisuka umculi nje ongadumile ongaziwa nje ukuthi umculo kanjani. Njengomfo waKhumalo nje njengoba kuthi ngithanda waKhumalo umfo waKhumalo ngifuna uxabana naye nabafowethu wangimazi nokumazi njengoba nje leli tshitshi lasemshisandla selihambisa ucu lapha leli nele yibovu lihambisa ucu solisa kumfo waKhumalo. Dadewethu ungangicebi mama. Madlebe Ningangikhathi nezinto zabantu ngoba madlebe angazi madlebe mambo umuntu wakho sikufike thina kesile mfana. Angisavimbile-ke ngakubo sengivimbene uqobo manje akasawazi nje umnyaka ngisesaba ngisho ungena e-studio uyokubuza nje ungibhala ulimi akuna-album eyophuma ngoba usaba mina. Sengisho ukuthi-ke bafowethu aniphumeni-ke niyobuka futhi ngenze njalo ngibukisa ngomfana ngimshaya ngengoma ngoba mina ngumculo odumile phela. Hayibo Njongo womdumazi. Hayibo ngomhla 2 November California Stadium 2019 ongaphansi nongaphezulu mhla ka2 November noma kanjani ngizomkhulu festival ziyabulala angas asiyakhona.